Senkezweni. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngibelele phinde futhi namukele kwi-channel ehamba phambili le-Radio Inc. Esomeni lami igama uPresident uThunga Khumalo, but la sibona amaphumela ngane wethu lapha mangabe usemusha kuleli khasi sophinde ngicela sisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha nokushera okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, indaba esinibekela zona njengamanje, indaba ezingekho zinhle, izindaba zokulimala komculo maskandi uBobo umfana webhiki. Sibonile ingane zakwethu ipost ekade isekhulethe enkundleni zokuxhumana osukwini lazolo kuyisonto ukuthi engathi insizwa ekubonakala izithombe zayo laphana emabokoboko laphana nenwebulwe umphakathi laphana. Ngokwesitatimende esisitholile ngane zakwethu-ke, ezimbili iy'tatimende esizitholile nezingakaqinisekisa, kuthiwa laphana uBobo ubekade eyolanda imali yakhe komunye umlisa laphana amkweletayo. Kuthiwa-ke unede wangamthola waseyithatha-ke ingane, nokuyilapho benzela khona ukuthi-ke umnikazi wengane asukume ngokushesha ayovela ukufuna ingane-ke. Kade le nsizwa izobe isixwayisa laphana umphakathi-ke ukuthi-ke kunesigameko somuntu osethathe ingane-ke laphana. Ngakolunye uhlangothi kuthiwa le nsizwa laphana ithuma ingane esitolo, base bezitshela ukuthi-ke lo muntu uthumba ingane. Asazi ukuthi kuphi okuyikhona khona, kodwa-ke njengoba uzibonele ey'nkundleni zokuxhumana udaba kuthiwa kushiwo njalo-ke iy'ngane zakwethu, asazi ukuthi kuphi okuyikhona khona, kodwa-ke sizoqinisekisa silokhu silandele njalo udaba ukuze sikwazi ukunilethela okuyikhona khona okwenzekile ngoBobo umfana webhika. Abaculi bamaskandi belokhu bemfisele njalo ukululama laphana, beqinisekisa izindaba zokuthi uyena ngempela uBobo lo kade simbona ey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana. Baningi kakhulu iy'ngane zakwethu-ke ababhalele bemfisela ukululama laphana uzakwabo-ke laphana. Singabala uKhaza SA, umzukulu kaNyathela, uSimomoza, ubhekene wensizwa, uNjoki Hobosho, umfokambambo, uSolwazi, baningi kakhulu, uCabasho, uSwidi laphana, baningi kakhulu iy'ngane zakithi. Nasi-Red Inkezo simfisela ukululama okuphuthumayo laphana-ke insizwa Bobo umfana webhiki-ke laphana wey'ngane zakwethu.